Yabo Saba. Yeah. Music life. Hey, bathi nyuki tholwa ngamanga man. Ngayo namanga man. Esangoma sinokuphula manga man. Ayivela manga man. Umuntu othanda umlunga manga man. Amafektista senza semidla mama. Inja kude bantwana uthini mzimba zimba shake mfana ngiyakhala ngilive ngiyakhala life is korokoro uyabona nawe nathi siwashana isikorokoro for 20 rand 20 Flat. Marapeka. Nasi. Yabona mina ngeke ngize ngiphile life lebaza abantu boy socalile kela lokho kuluyani ukuthi inzaba abathethe labantu abadala bona thini kusithune njalo abafana labenyawupe dobona ya laba bafana bavuka kuseni bahubuluza bona sithi piss job nyano dobona sa yabona wena big dreams in face utsali imoto ezifront in face dlale masentini lona kethu phatha abantwana fresh too late Jana, it's never too late yabona zwakala yikutshela amela la nta yabona la out la enka ikhadi athi manje ke na ithathe from kwenye out abathi insini uyamfunda insini kubona sobita kontsini insini ephethe masitsini wena insimbi yenye out bethi iproducer impungela bethi uphethe lokho okuthenga yes and ufuna abantu abazomshayela music yabo yazi mina ukuthi shithela ungwabo kuphela 30k 30 fine shutho uyifuna imali yona ngithi phela 30 siyavuka boy dani uyakwazi ukushaya ngezinto uyakwazi ukushuta umgwabo nemshado kuphela wena ngeke ushuthe inyembezi kuphela uyakwazi ukushutha into zokujabula imishado uyakwazi music video kodwa SPS boy SPS Mzima Marekas bamfostana umzima shake mayelana nalo music video kamla wami Oh ngina abadala ningahlala phansi abadala thank you ngiyabonga sikhulisa Yabo Saba. Music life. Yabo Saba. I'm Monty and I am your dad and this is Z cameraman please. Nice to meet you. Always nice to meet you. Oh wow. Nice to meet you, Mr. Director and cameraman. Thank you very much. All right, ladies. I'd like us to go to see a conversation Nani after the shoot. Okay. All right. Not a problem. That's nice. All right, let's get back to business. Dana, Abash, just cut him out, guys. Yes. All right, get back to the camera. And 3, 2, 1, action. Ngoma sinokuphula manga man. Ayivela manga man. Umuntu othanda umlunga manga man. Hey, sakudlala manga man. Go wise. Bathimali phandwa ngamanga man. From exen kuze kushona ilanga lokushona impandla ukugobela umanzi wasila ngamadli ngathini iphila budlayi ngoba kuyakho ufuna ukulala ngadlanga orangadlanga bathi akufani nokubloma ekasi ushiselanga emana manga man fane emaphiletini uhola iplanga man aplayile hanga man labantu bakwenza impanga man emancabanga man umuntu othandaza umlunga manga man futhi group umbona ngeluke ekudala ganga man emqondeni wakho ugqola isiganga akahluzanga man empini ngeke ahlala buya ngaluzanga man akathuzwanga man usifake entweni bangambizanga man uphusha imanga nebhiya ngeke ahlala ngakhuzanga man akakhuzwanga umbona umbhekile noma gawule yaphanga ufana nomuntu ongenabuntu uphile emhlabeni ongenamuntu kanjani manga ngisazi nokuthi ngiringa ngayiphi impanga Inkinga yakhe ungajoda esifanisa kakhulu wena. bafana bami Are you winning guys? Check labantwana. Check labantwana. namhlanje vele kumnandi. Yo. Yazini, asibeke la ngintwana soyibona masifike endlini. Uyeta kuhlawula. Umuntu utawuhlawula ngani mfana ngoba umuntu akasebenzi Uwasha imoto imali yokuwasha imoto nje inganani ukuthi angeta ohlawula Uyazama manje ngibonile imali. utata ohlawula mfana nami nomthetho ongibangele emehle abantu Angeke aze kubangele emehle abantu ngiyakuthembisa. Uyeta imali ngiyibonile. nakusho wena ke mfanami Ngicela sale wendela mina imali. Ngiyacela. kulungile mfanami nakusho wena ake bayibuza Come on,
Hey, mfana. Kunjani mfana? Bani igama lakho? Igama lami igama lami ngifuna ukubana. Angani bami labakhulu bomuntu namuzi yabadi. Ya labo yabantu ngibabona itolo bahle dikhomate emakhemera. Dikhomate emakhemera bayehla bayalendasa. Itolo. Sonzela mfana. Nethi na ubabona. Shayela eliqimo. Awuthi ngikunike inombolo yakho. Senginga nale. 079 123 8866. Okay, ndokufonela. Mfana wami. Ngithini? Okay. Ndokubona. Hey mfana. Bela. Hey, bathinyuka itholwa ngamanga man. Nayo namanga man. Esangoma sinokuphinda amanga man. Ayivela amanga man. Umuntu othandaza umlungu amanga man. Hey, hlaki kudlala imanga man. Hey, bathinyuka itholwa. Hey, hlaki kudlala imanga man. Bathimali phandwa ngamanga man. From exen kuze kushona ilanga lokushona impandla ukugobela umanzi wasila ngamadli ngathi iphila blash ngoba kuyakho ufuna ukulala ngadlango Get